iningi lethu sibe sesikhohlwa-ke ukuthi njengoba nje siyidayimane kufanele vele sedlule esivivinyweni. Siyakhohlwa ukuthi ukuba sibe yidayimane elicwengekile, sibe yidayimane elihlungekile, sibe yidayimane elisetshenziwe ukuthi fanele vele sedlule ey'khathini ezinzima, sedlule ey'khathini zencindezi, sedlule ezikhathini zesivivinyo, ngoba egcineni ekupheleni kosuku kuzomele kuphume leli dayimane elinohlonze. Ngakho kufanele sibekezele, ngakho kufanele samukele isimo ngesikhathi sisacwengwa, ngesikhathi sisahlungwa, sihlungwa izinselelo, ubunzima, ukuhlupheka, ubuhlungu, noma sizwe emzimbeni kunezinto ezedlula khona ney'ngcindezi kanye nanokuphazamiseka okuzinhlobonhlobo kanye nanokudumazeka kwasemhlabeni. Sedlula ekuhlungweni njengedayimane, sedlulwa ekulolongweni njengedayimane, njengalelo nje elibabazekayo, elincomekayo, elikhazimulayo, ubucwebecwebe. Kufanele nathi sedlule kula mazinga, kufanele nathi sedlule kulezi zinselelo lezi zokuphila. Ukuphila kuphosa kithi lezi zinselelo ukuba thina siphendule ngamandla, sifane nalelo dayimane minyaka ngeminyaka ebelifihlakele, ebelembuziwe, kodwa lakwazi ukuthi limelane nalezo zimo, lathwala lobumzima nobuhlungu, labekezela, layimisela ukuthi lizoma lona ngoba liyidayimane elohlonze, liyidayimane elibalulekile. Yithi-ke lapho-ke sedlula ey'nsizini nasezinselelweni ezahlukahlukene nasemzimeni, siphume ekugcineni siyileli dayimane leli. Ngakho impilo yakho vele kumele yedlule ekucwaningweni, kumele impilo yakho idlule ekuhlungweni, kumele vele impilo yakho idlule kulesi simo sokupholishwa lapho ulolongwa khona ukuze ube leli dayimane elihloniphekile, leli dayimane lohlonze, esingathi-ke idayimane eline-value. Sisho leli dayimane leli elinesimo esiphakemeyo, ngoba ekupheleni kosuku ilokhu okubhekekile ukuthi empilweni yakho kwenzeke. Lezi zimo, lezi nhlungu odlula kuzona, lapho kuphethwa izindlula zakho ukuphila, lapho ubhekene nezinselelo zalokhu ukuphila, uvuka ekuseni ubhekana nosuku nobunzima, ungazi ukuthi izinto zakho zizoma kanjani. Udlula esimeni esinzima, udlula ololongweni, udlula esivivinyweni, njengoba nedayimane ledlula khona iminyaka ngeminyaka. Akuyinto eyenzeka isikhathi esisodwa noma usuku olulodwa bese kuthiwa hhayi-ke sekwaneleke wena dayimane usulungele ukuthi ubekwe ey'ndaweni ey'phakemeyo. Cha bobo, leli dayimane leli kufanele libe kulesi simo, kufanele licindezeleke iminyaka, bese kodwa kuphuma ekupheleni kosuku ubisi, kuphuma ekupheleni kosuku lelitshe leli elikhazimulayo. Akuseyilo leliyatshe ekade lemboziwe, akuseyilo leliyatshe ekade lisodakeni, akuseyilo leliyatshe ekade lifihlwe yigabadi, akuseyilo leliyatshe ekade lidelelekile. Sekuyitshe eliphumile manje lahlonipheka noma belidlulile kulobuya kunzima, kepha-ke sekuyitshe elibonakala selithatha esinye isimo manje. Akubalulekile ukuthi usukaphi,
akubalulekile umsuka wakho, akubalulekile ukuthi uzalelwephi, akubalulekile ukuthi ukhulelephi, akubalulekile ukuthi yiziphi izinto ezikwehlela usemncane, ubunzima nazo zonke iy'nselelo obhekene nazo usakhula. Akuyizinto ey'balulekile lezo, akukho okubalulekile lokho ukuthi wena usudlulephi, wena ubhekane nayo empilweni yakho. Okubalulekile ukuthi lezi zinto obhekene nazo, lezi zinto ebekuziy'nselelo zakho ziphume nani ekugcineni. Ngabe ekugcineni ukwaziwe yini ukuthi ulolongwe, uhluzwe, bese kuphuma leli dayimane leli elicwebezelayo. Bese kuphuma leli dayimane abantu abazolibuka bethi laphume idayimane lomhlaba. Bethi abantu laze laphume idayimane elimangalisayo. Bebuka nje lobu bucwebecwebe, bebuka nje lobu bukhazikhazi, sebekhohliwe ukuthi hayi, leli dayimane leli kade lisematsheni, leli dayimane leli kade lisodakeni, leli dayimane leli kade lisothulini, leli dayimane leli kade livinjwe yigabadi, leli dayimane leli kade lidelelekile. Sebekhohliwe lokho ngoba sekuphuma leli dayimane elinohlonze, leli dayimane elihloniphekile. Sekuphuma wena kade udlula kuzo zonke lezi zinto. Abasabheki zonke lezi zinto ukuthi udlulile enzimeni, babuka lokhu ngokubekezele ngesikhathi uhlungwa, ngesikhathi uhluzwa, uze kuphume leli dayimane leli.